Sanibonani basaphana. Lehlula abathakathi leli khaya. Lingaphekwa inyanga ezaziwayo. Lingaphekwa kwenyanga edumileyo. Lingaphekwa ngomongo akhothanyelwayo. Liphakeme kuney'thinte ezaziwayo. Igama nge-name Jesus. And he stands forever. Shall stand and shall remain. Igama likaJesu. Efuna ukusizakala. Likhona abathandekayo. Sabashout amen. Baba leli gama. Ulahasula. Tikayina alisafana atapa. Leli gama sikhuluma ama-head office okanyakazi. Ngoba ke sabemezelo nathulela idelo successful.